Ngiyaphila. Uthini wakho umbono? So much. Yeah. Imvelo iyayiphika lento enziwe labafowethu ichilo. Nangale kwesintu noma ini. Ayikho emvelweni le yanto leyana. Isizathu sokuthi ngibe umuntu ongayithandisisi lento enziwa abafowethu laba bobulili laba obuthe phecelezi. Noma ngingayamukeli mina. Ingoba there's no production mfethu. Noma ungabathathu bavalele bodwa ehotel elibizayo ubanikeza unyaka wonke uthi abenza ingane ngaba besilisa noma besifazane ayenzeki. Yeah. Ayenzeki okokuqala lo. Transgender manje useziguqula ubulili. No ngiyakubona lokho mbomvu. Kodwa ke sikhulume ngalokho ngqo ukuthi uyindoda. Ufise ube nemizwa yenye indoda. Ngiyakubona lokho sekufike nabelungu ukuthi befuna ukusibhija ingalo befuna ukubakhohlisa more uyabo kodwa mangathwala abantu laba indoda nendoda abavalelwe bobabili ngeke kuvele ngane lapho okokuqala lokho umbuzo oqhamukayo la bathi is it about production na ushuthi abantu abancishwe ilungelo labo lokuphila impilo abayifisayo ngenxa production. Yes, iproduction mfethu into yokuqala phela abantu uma beganana noma uma isizathu somshado kwakukuthi akube khona umndeni. Imuphi umndeni abawukhandayo bona ngoba labantu bobabili uma ngabe bedlula emhlabeni bobabili ushuthi abashili uthi emhlabeni olwabo oluzoqhubeka lube isizukulwane ngoba lapha phela umuntu owesilisa nowesifazane uma bedalwa kwakudala ukuthi kuyoba khona isizukulwane. Ushuthi bona bezuba nasizukulwane. Okokuqala lokho. Okwesibili, umbuzo wami uthi iyona imndeni yabo uma kusuka enye indoda ithi yolobola enye indoda bayamukela kanjani leyo nto leyo bathi basuke betibenzani ngokwe transaction yelobolo usuke kukhulunywa kuthiwani uma zikhona izinyongo eze-exchangewayo kukhulunywa kuthiweni lezo nyongo kuthiwa nangu bani uyovusa umuzi nangu bani uyokwenzani angazi mfethu lento mina ngiyamanyala leyo nto kimi personally. Okay wena okwakho nje uthe umfo wabantu sibona ngumthelezi baba Shenge uthi uShenge yena owakhe umbono ukuthi ngeke kube khona production. So uyaphikisana nomshado wobulili obubodwa. Siyabonga Shenge ukungabaleki. Sawubona isizukulu sikabani lesi? Ngathi ngivale imic. Okay siyabonga isizukulu sikaNhlamvu. Ashinjani. uNkulunkulu inkosi nomsindisi. Uthini wena owakho umbono? Mina nje ngithi ngalento yena angazi ukuthi ngizoyibiza kanjani indaba yabo kodwa le nto nje mbongo iwumbhedo nje le ngoba le sayidilana ngoba abazali uma besithola uma uthi umzali uexpectile ukuthi bazothola umntwana basuke befisa uma kuwesifazane uyafisa ukuthi ngelinye ilanga aganwe kwenzeke yonke lento uma ukuthi wesilisa usuke efisa ukuthi ngelinye ilanga umfana wakhe evuse ekhaya lento iyini ke sichaza ukuthi ibe yini lento nginombuzo la khaya uzothandana nenye indoda Qhawe lamaqhawe uke waboshwa hayi angazi ngaboshwa okay kulungile kusho ukuthi owesibili ophikisayo ukuthi abantu bobulili obodwa baganana ubani lo DJ Boone Mbovu. Uthini wakho umbono? Hayi umbono wami Mbovu mina ngibingelela nje nabafowethu abanye ngithi wami umbono uthi la ngikhala ngamalungelo ukuthi abantu sebekhululeka kakhulu. Right. Ngiyabalungela mina kakhulu more than anything because masa abantu siphila ngesilungu so we are what we see and what we hear. So if uzo advertise into wrong obvious engqondweni umuntu izongena leyo nto omunye ugcina sayibona i-right omunye ugcina ibona i-wrong masingayibuka emuva amalungelo lawa inkinga uthi amalungelo inkinga yeah okay it's a third person okhala ngamalungelo uSipho sawubona wemlotho unjani wami uNkulunkulu inkosi nomsindisi owakho umbono umlotho
ngifuna ukufakazela le umne wethu lo uDJ uthi amalungelo wona alenze lwayo ubhedezi. Nawe ukhala ngamalungelo. Asibulele. Right. Umlotho uyaphikisana nawe Mlotho. Kakhulu. Okay, right. Ngizocela ningabaleki ma guest ami nginembuzo engifuna unibuza yona base nibeke uvo lwenu uvala imic mangidlula kuwena. Sawubona wenkosi. Baba Mbofu. Uyaphila qhawe? Ngiyaphila baba njani? uNkulunkulu inkosi nomsindisi owakho umbono. Hayi baba ngiyaphikisana baba ngiyaphikisana kakhulu uyabona amalungelo afika baba alibulele kakhulu izwe linje amalungelo baba njengoba silwa namasela nje futhi lawa ezepolitiki sayiwo futhi amalungelo nawe uyaphikisana nalombono wakho. Ngiyaphikisana baba. Okay, sidlule kuwena. Ngicela nje nivale imic ninganyamalali. Sawubona weMncwabi. Baba Mbofu. Uyaphila Mncwabi? Uyaphila. Mncwabathi. Hayi siyabonga baba uMncwabathi Ncese. Wakho umbono uthini baba? Angiphikisani Mbofu, akusivumi futhi ngisathanda lezathu. Anomnqongulela nebe ezikweni. Phakathi nendawo. Okay, izithini ezakhe izathu? Izathu ukuthi kunezinto ebeziye zenziwe endulo ebezenziwe ngalokubonakala uma ilolu hlobo lomuntu okay lo phakathi angikuzwa futhi wami siphazanyiswa yilo muntu odwa usehambile. Bese ubakho ingane ibonakala Mbofu impawu ngaleli bese kuba khona imizamo eyenziwa number 1. Number 2 inalabantu laba abangena umoya ethile bakuthola ukuthi umuntu ungene moya wedlozi lesifazane angayinaki ukuthi ayilungise leyo isihambambi lesiyamjika. Omunye uthola ukuthi bashona ingane nambe uma wakwathi thingela isifi kanjalo nganganakwa lo muntu yamembatha amlama uthola mhlawumbe ayengezifazane amembathe ekumese mdala jike ngoba umuntu uyakhula nalo suke ephupha iyakhula unyaka isikhulu ikhona emoyeni isingaqa lo nengwe nebhubesi nekwalakwala ngoba zibukeka aseyidicilela phansi isithunzi sobukhosi ke lesehlo esenzakalayo izoyibamba lapho Mbofu. Wonke noma nebandla lonke kanye ne-comment section cha baba Mbofu noma umuntu inqole igibela sihamba nje kodwa ke uyalalela la angikuveze nje kafushane mhlawumbe uzongizwa ukuthi angikhulumi kahle nginenkinga nyana nje encane kodwa ngizoyisho ekugcineni. uPhumlane lo induna yenkosi esizweni saseMangwaneni leko Bergville eqinisweni wembovu nebandla ninasizwe sika Mageba naku okufanele sikubheke ikakhulukazi thina sizwe simpisholo ukuthi ke uma kudliwa umhlaba abelungu befika la azange badla umhlaba kuphela kodwa ke psychologically salimala kwadliwa amasiko ethu kwashintshwa izinto eziningi ezasilahlekela salahlekelwa ubuntu bethu ngqo. So ukubuyisa zonke lezo zinto lokho esikhuluma ngako la kumanje kuncane kakhulu
yabona uma singaka guquki singaka transform psychologically so konke lokho kunye siyogcina si treata ama result alezi zinto kufanele ngabe saqala ngazi inkululeko yokuqala kwakufanele sikhululeke emqondweni ngoba uzokhumbula Mbovu nebandla umama okhulelwe uma ezozala ingane kufanele ukuthi adle izinto ezi-right khumbula ke thina abantu omama abazalayo babegijima umzabalazo benza zonke izinto belwa yayikuphi ingane enhle ongayizala ngaleso sikhathi eyayihlakaniphile nama protein ngenxa ingako sithola inkosi ilembe elakhe isizwe maliphuma esibelethweni liba umuntu onolaka ngoba lento yakheke esesibelethweni so ngizokuya nje kafushane lambo so silahlekelwa okuningi nohulumeni wethu azange ayibuyise zonke lezi zinto mengena emandleni ngikhuluma nje nawe Mbovu sengiphetha njengoba ngiyinduna nginomhlangano benginawo umphakathi ngithi silungisela umphakathi mayelana nezinto zokuthuthukisa umphakathi la eBergville kodwa ngigcine ngilimele mangakukhombisa into ongakazi uyibone isihluku samaphoyisa njengesikhathi sephoyisa apartheid nginqamuka imhlatho emibili ngalala esibhedlele ngishaya amaphoyisa ehlangene nosopolitiki ngendaba yamathenda nje ala eBergville sengizame kubo bonke abantu beindaba so sekunzima nokuthuthukisa umphakathi nokulela umphakathi endaweni zakithi ngoba uhulumeni wethu uWest Modern lo webandlululo so angazi ukuthi ngizothini kumanje anginalo usizo ngiye kwa IPD amaphoyisa ngiwavulela icala akayiwona kumanje angicindezelayo ngicela ukubonga weMbovu kodwa ngiyacela usizo lakhe eceleni ngixolise nje kuyibandla ukuphuma eceleni kodwa bengithi nje angisike lapha ekujikeni ukuthi into yethu isemumva la sishe khona ngiyabonga kakhulu Mbovu nebandla sibonge kakhulu Qhawe lamaqhawe Phumlani madam bakwethu before ngidadala madam silinde ubaba uMacingwane ngizwile ukuthi uno live ozoqala ngo8 uyena obethe uzobe ekhona ngo7 so the question that is being posed to me as njoba simile silinde yena so ke kwezinye insuku uyafika ngesikhathi afika ngaso so yebo ngiyanivumela nini ukuthi ngilindungizwe nami ngilinde yena uyabo onenamba eduze lapho kunina vela amfonela ambuze ukuphi ngoba ulindiwe ngala ngiyabonga ukuthi nibusise madam uyaphela madam sawubona we madam uphi ufuna ngena njani mina uPamela siyaphila madam yebo uthina wakho umbono ngikhona baba ngiyakuzwa mina yeah okokuqala baba angiyona imember ye-LGBTQ phakathi nendawo ngicabanga ukuthi njengoba umthetho eSouth Africa washawa nombani une right yakhe as umhlalo wase South Africa okunye ekumele ngabe kulungisiwe ukuthi babenzele mhlawumbe ama-podcast bakhulume nabo ukuthi yini ekumele bayenze when it comes to imvunulo yakwaZulu nekungamele bayenze ngoba abanye abanayi-understanding yokuthi imvunulo ichaza ukuthini iy'ngane nje ey'khule ngoshizi ziyayigqokela nje azazi nokuthi kwenza zibona kukuhle ngicabanga ukuthi bebengenawo nabo i-understanding hayi ukuthi ngiyabakhulumela angihlangene nento abayazi benzani ngiphakathi nendawo njengoba nje beshilo bese ngiba nombuzo engifuna ukushiya if kukhona ungase awuphendule ukuthi kudala thina nje basiza iy'ngane zama-80s yini into ekwakuthiwa uncukumbili ebese ngima lapho into edawuthi ngime lapho ngifuna ukwazi ukuthi lento isuke ngoba nakho sekuyizingane zesimanje yini ngoba qala mekhonto ekuthiwa uncukumbili okutshengisa ukuthi lento indala kodwa ukuthi babeyihloniphisa beyifihla ngoba ifana nendaba ubufebe kudala babukhona lento amungenana ubufebe kodwa isiphakamiswa kakhulu manje ngoba nakho isiyenzeka manje ngifuna ukuza lento oncukumbili ngoba angiyazi ukuthi iyaqala lapho yinto ekuthiwa uncukumbili wazi waba khona ngoba kusuke lapha bese kuyimande singena kulaba ke abalwiswayo kulezi insuku ngiyabonga baba siyabonga kakhulu samukelo uyaphila
Samgelo sisalinde uSamgelo bakwethu asivumelaneni ngento eyodwa ngiyalithandela ukuthi sonke sinamalungelo ngendlela esibeka ngayo nembono yethu ungabe sinalo yini kodwa ilungelo lokuthi elate uyilungelo licindezelela abanye ngilalele zonke inhlangothi ngazo zonke izikhathi sibhekana nenkinga silinyalelwe ihlobo zethu eyisuke iphila impilo ethize uzwe kuthiwa owesifazane obekade ela kwi-LGBTQT udlwenguliwe wabulawa so inzondo kwesinye isikhathi iqala kancane igcine iba nkulu uthino wethu umbono sisizwe ngabe sithi bayazenzisa umbozo loyo angithathi sayidi okwesibili lamadoda aphuma ejele afika shelana lala newodwa mephuma ngaphandle aqonde ubani ungangicacisela Nkosi lapho yini esuke yenzeka ngoba impela mazisejele zibizana ngo sweetheart we ina ubani imambe namanxeba mfethu nami ngilindela wona ichudi trust me I'm waiting for him just like yourself cause ukade sikhulumile waqinisekisa u7 so I don't know ngilinde yena mhlawumbe usazofika ngoba akukho okunye nginako engakutshela kona but while we are waiting for him as our guest sesitha sizwe imbono yini so right laba akabalalanayo ke ejele abaqondile lapha eBhayibhelini is just that ngikhohliwe ukuthi yipi esinye sezikhonzi laba abafundi beBhayibheli twawelana namadoda right ngifuna ukuthi ngibuze ukuthi ngoba lokukhohlakala kudala if I may put it that way nenzondo kodwa esinayo siyisizwe inkulu kakhulu Nkosi uthini wakho umbono impendulo yakhe amadoda alalanayo cause alalana meyejele baba Mbofu chawu akwesiqalile la kule yasejele ngoba sengike ngahlala nomuntu ophuma ejele asebeke bamlala umuntu wesilisa so wasebeke bamthifu yebo yathi lapha ya usuke ungena choice baba ejele usuke ungena choice athi ngikulaphe nami kokunye usaqhubeka ukhuluma iphutha khona ababizwa ngosweetheart lapha ya angithi mawungena nombolweni khona abangena ngendlela emhlophe khona abangena ngebufu indlela emhlophe laba abangashawa abangena bavula izinqa hayi ngiyakuzwa baba athi sengikhulumela best ma ngilalela istory sikamfowethu maye ngixoxele uyabona so uthi naye kwangesiyona into ayeyifisa noma ayeyifuna ukuthi bagcine sebemthinta bamdlwengula kodwa ngokufuna ukuphepha kwakhe and futhi uyabona ukuthi la ekhona uzobulawa bagcina ke sebemthinta ke wavuma ke nje kanjalo yabo so ezinye izinto sisuke siphoqwa izimo ukuthi ugcine kube kanjalo ngicela nje ungimele kancane qhawe ngiye lapha kusindisiwe ngixolisa ukuthi ngithi ngikufaka ubeqe bonke ukuthi ngibona ngathi uyavumelana uyaphila sindisiwe ngizobuyela kuneni ngasenhle ngiyaphila futhi kumntwana ngiyaphila ngicela ungitshele uthino wakho umbono ngenkulumo esivukile ezweni yokuxwaswa kwabantu bobulili obodwa abathandanayo ngabe banali ilungelo lokusebenzisa imvunulo banali ilungelo lokuba khona nje esizweni thina wakho umbono okay ke manibulise but kubo bonke abantu abalapha ndithetha umuntu ke okay sister bana ne and ngumXhosa ndicinga ukuba into ethethwe nguze ibe right but uyithethe ngendlela errong umzekelo ngumXhosa kukhona izinto esizihloniphayo emaXhosini singazinxibi nabakulini nabakunjani siyayazi uba inezimigomo yakhona silandela lo migomo umzekelo ekhaya kufanele uba ndinikeze umkhonto emveni kokushona kababa wami ne
but bahlala nami phansi bangitshela ukuthi sisindise kuba uphilo bobomu buphilayo lo mkhonto apha ngophilisa ikhaya asikwazi uvele asithi wrong into yenzayo but ke ngoku asizange sayibona asifuna ubulali ilento ifamily yonke ngento esingayazi kwakhuluma nami ndazisisa ndanikezela ngomkhonto kumuntu ongeyiyo lento ndiyiyo uyayiqonda bahleli nami phansi bathetha nami ndatsho ndavisisa bayikahle kahle into lento bayilwelayo and nami andifuni isiko lasekhaya lifele ezandleni sami. Okay, so kodwa ke apart from imvunulo the community showing that it is not willing to accept people who happen to be gays and lesbians, what uthini wakho umbono kuloko and nizizwa kanjani? Ungabe niyazenzela makufika umuntu wesifazane ngoba bathi abanye fanele simthengele igenge lesifazane ethengisayo masingakunika intombazane nje manje igobe phambi kwakho ungayenza njani ngenyakazisi? Alright, usisindise othetha nayo ngusisindise ongazange wathandana nentombazane. Utata ibingumfundisi ndanike ndazama uthandana nentombazana kuba ndanibona ngathi bazawubona okokuba ndigay. But zange ngithathe neviki because kwakufuneka kulaliwe andizukwazi ulala naye because andingenayo nje imizwa yakhe. Uyavisisa? Yeah. Up until ekhaya baze bayazi bandigay obviously uzakuthuka because ndimngedwa umfana kutata namantombazana yi3 ndimi first born. Uyavisisa? Umzekelo nanku kwaXhosa sinengubo okuthiwa yingcawe oyinikwa xa uvelo kaluka ndahamba ndiyokwaluka ndiyabuya ndanikezwa ingubo yengcawe because wonke umuntu tata xa ephumayo uphuma ngengubo yengcawe. Le ngubo yengcawe ekwalukeni wawujonga uchaze ukuthi yo kwenzeka ntona Tixuma saselokisi 21 ndangowe21 konke yes so uyakhumbula baphana cause impahla yabo but andizingena but into endiyithethayo nansi ingubo le yengcawe asinxibi asiyombathi noba kuphi asilali ngayo noba kuphi xa uphuma unikwa ingubo yengcawe uxelela imiqathango okanye imigomo yayo then unikwe zezinto ongalala ngazo. Umzekelo ndakandafika ibrother yam kwakubanda elele ngale ngubo nentombazane ndamxelela uba irongo lento yenzayo le ingubo ayenziwa loo nto leyo uyibeke ecaleni xa uzolala nomnye umntu ulale uthathe ezinye ingubo ulale ngazo. So laa ngubo asenzi naba yintoni ngayo uziqonde uyifunde ngasweleka yingubo enzayombathiswa ndifake ebhokisini ngayo leya. If ithe yalahleka okanye yaguga funeka ngiqhele ibhokhwe ndenze umqombothi ndivuselele le ngubo yengcawe. Uyavisisa? So ubhuti ngizwe akho nto wrong ayithethile ngaphandle kokuthukisa. Ndinayo imvunulo bengiqala ukwazi ukuthi inxitywa xa kutheni because ngangiyithenge because ngangizaya emshadweni wetshomi yami ndathenga imvunulo. I-right into ayithethayo yokugcina isiko lakwaZulu but ngendlela wrong. Yeah, hayi sibulele kusisindiso uthi sizwe sakithi usisindiso akazenzi. Ngifuna ningitshele ukuthi uthini owena umbono and isisindiso mangaka ama after 9 ngizocela nje ukuthi ungiphendule afterwards. Sisindiso hayi ngoku bangaki abathi abahlangani nalento emini kanti ebusuku lapha sibabone la masezikuthintile insizwa ziqabule ezinye insizwa zijaha bona osisindiso samkelo. Ngizocela ukuthi ngimthathe ngoba ube khona wanyamalala uyaphila mase siya lapha ya kumpilo masiqeda no samkelo. Uyaphila samkelo? Hayi usamkelo ngathi ungenwa amanzi emadolweni. Mpilo uyaphila Mpilo? Uyaphila Mpilo? Kunjani? Siyaphila. Ngizobingelela kwi-panel. Mina-ke ngingomunye we-members ya-LGBTQI
Okay, uyintombazane ejola namantombazane noma umfana ojola nabafana? Intombazane ejola namantombazane. Awu suka madoda. Right, wena nje umfana ukaze nje uthintane naye. Lutho baba. Mina 30 iminyaka manje. Una 30 weminyaka. Awukazi nje umhayele ngisho umhalele. Nje kubona abafowethu. Hayi sizwa kahle. Wena uyilo wesilisa ebudlelwaneni. Yebo, ngibona. Ubani lo ngibingelela manje? Oh Sam imic yakhe ivalekile. Besathi sibamba umpilo ya Sam. Ukuthi ube ngene eqala uSam uyaphila Sam? Samkelo. Right, yeah. Uthini wakho umbono Samkelo ngale mpica abadala eqhubeka esizweni? Asimkhiphe siphinde simfake uSam. Mpilo, qhubeka Mpilo. Yebo baba. Yancesa. Ya, ngiyabona bathi mina ingane akaze ngize experience futhi angihaleli. Yena ungizwe. Yeah. Yena ungizwe kube khuluma into eright. Kodwa indlela abeke ngayo imvunulo izinto zezulu nje ziyahlonishwa njengokuthi nathi emakhaya uma mhlambe kuthiwa soshisela impepho asingeni sifake ibhlukwe uyayibona lonto le endlini yangenhla uyahlonipha ugqoke njengomuntu wesifazane njengoba vele umuntu wesifazane inkinga isekuthenini indlela wena ozizwa ngayo. Okay. Yeah. Right. Mpilo sorry uthe una 30 usuneminyaka ujola nabantu besifazane ufila kanjani ngayo yonke lempica abadala eqhubekayo impilo yakho awuyiboni sengozini makuthiwa hambani uzibona uzizwa kanjani? Uyabona nje lento le esho ngizwe ukuthi yonke lempica abadala yenzakalayo impilo zethu zise engozini because kuzoba nzima nokuthi siye endaweni zobumnandi manje kunamanye mina njengomuntu nje osebenzela edrobheni njengomuntu osebenzela edrobheni kuney'ngane ey'khulayo eziphokophelela ukuphila lempilo esiyiphilayo azikho safe especially ama-gays la asemancane. Few months back nje bekurisha elinye igay kodwa bathi abawafuna ama-gay barephe ingane bayishaya bacishe bayibulala eyovuka esibhedlela kahlabezi kodwa yibo bona laba bathi especially laba bangamabhenci barephe ingane bese bethi abayifuni itabane isifaka nje ebugozini even i-environment. Ingane yadlwengulwa eyomfana noma eyentombazane? Eyomfana, he's gay. Okay, manje uyaziwa yini umuntu owayidlwengula? Uthaka babona. Awu sixolise asihambisani nokudlwengulwa kwabantu akekho esimfisela leso simo ukuthi ahlukumezeke sixolise na community yenu and any other community but we want to remain as neutral as we can asithatha iside lenu asithatha iside likaMacingwane sifuna ukuzwa uvo mase sithi esizweni kuhle ukubambisana ayikho into ehlula ukuthi ikhulunywe ngikuzwa kahle okulandelayo uthe umuntu wesifazana ukazi amini wesilisa ukazi umthindi. Yebo baba asigadli kodwa insizwa awu bayazama phela nami ngiyabatshela ukuthi ayinami ngidlela ubhontshisi bafethu kodwa ngithi kuthwani nanenzani niyakhothana kuphela awu hey azobakuningi right ungixolele
I think we don't have any under 18 here. We talk openly, but as attack umuntu thina kwa clean government. Sifuna nje yonke into ihlala obala. Kulungile impilo siyabonga ngombono wakho. But mawunganqeni ungajahile na ungabekezela besilindeni baba Macingwana kodwa uno live engicabanga ukuthi banawo nabo manje ngo8 mhlambe ke kubuye kwaba nenhlelo ezihlukile kuyena angazi ngeke ngimkhulumele because ngilinde yena Miss P54 Miss P54 ya uyaphila yebo ngiyaphila nina siyaphila uthini wakho umbono hayi mina umbono nje owami nje umbono ukuthi ungizwe ngimlalelile isikhathi ekhuluma ngenze ukuthi uright ngoba yena uyayazi imvunulo uright ukuthi ayikhulumele but indlela abeka ngayo unolimo olubi akakwazi ukukhuluma njengomuntu ophethe insizwa akakhi uyabhidliza ngoba mangibuka nje labantu akade begqoka imvunulo le mvunulo akade begqokile abahambanga bayoyizingela lezi zilwane base beyayigqoka le mvunulo bayithengile okusho ukuthi le mvunulo iyadayiswa so bekufuza ukuthi mina ngokwami ukubona if ayibona lento kanje abesehlala phansi abeseyabachazela abantu ngoba nje nami ngimdala mina ngimdala kodwa bengingayazana ukuthi ihluke kanjani ngiyaqala ukuze sihlukile so baningi ke abantu abafana nami abangayazi bekufuza ukuthi ayichaze ngokuhluka kwayo abese yasho ukuthi mangase kuphinde kwenzeke into efana nalena kufuze sihlayile phansi ayingaphinde yenze into efana nalena angathuki abantu abangazi lutho nabo ngoba ngiyacabanga ngoba bebengazi and then bese kuyavalwa nalapho edayiswa khona ukuze abantu bangayithengi ngoba phela kuthwele yamakhosi ngaba labantu abayidayisayo basuke beyibekela ukuthi bazoyidayisela amakhosi ngaba amakhosi ayahamba ayothenga kulabantu kwenzeka kanjani ukuthi into yamakhosi idayiswe ikwazi ukutholwa wona wonke omunye umuntu akukho wrong laba abayigqokile kodwa ku wrong la isuka khona lento nokungafundiseki ngicabanga sezinye izinto mungaba sizibona fuze sifundiswe ngazo hayi ukuthi uqhamuka usuthuka abantu osola ukuthi ngempela abazilutho bebengazi lutho okunye ke ngikubambile kungizwe ukubanjwe yimina ngingazi noma kuyikona kodwa engqondweni yami ngibone ngazi ukuthi ngizwe unenkinga noSomizi ngoba uSomizi bengasiyena uSomizi adeshada bekushada abanye abantu kade kufatha khuze laba abantu haya bese thuka umhlaba wonke like abantu abaphila kanje bonke afake noSomizi phakathi uSomizi ongangena endawo amukhumbula nokuthi uyabazi labantu ade beshada kodwa just because wazi uSomizi uthuka uSomizi ene kumthukeni kwakhe uSomizi akagcinanga ngokuthuka uSomizi ufake nendaba kaGuluva ngoba besingekho isidingo sosafaka uSomizi besingekho isidingo sofaka inqwaba yabantu abaphila kanje bekufuza akhuze laba and then bonke abanye bese bezoza ukuthi lento kanje ayenziwe ngicabanga mhlawumbe into engasi ukudayisa le yamakhosi ngoba ithengiwe ngiyabonga nami okay Mtutuzi yebo baba sazodedela ungitshela ukuthi uthini wakho umbono Mtutuzi nansi impica abadala imvunulo ngibonga ithuba baba osinika lona ngiyayithanda le yokuthi ngiyasize uzocishe ufane nokwasisi loqeda phuma manje ngiqeda isikole ngo-2011 if I'm not mistaken bekuyikhane ngiqala mina ukuthi ngesikhathi ekhuluma ngalento akhulume ngayo ukwazi ukuthi khona imvunulo egqokwa amakhosi okusho ukuthi lento thina kwaZulu bekumele ngabe bangifunde eKZN
ukuthi amakhosi agqoka kanjani, obaba bagqoka kanjani, insizwa zigqoka kanjani. Nabafana nje bagqoka kanjani ivunulo. Asiyazi thina lento sobona mase bebona imistake esiyenziwe sebezoblema thina ngento esingazange safundisa bathi ungazi phela khona nokungabona besho ngezinto. Mduduzi mawuthi sebezoblema thina nawe ujola noSindisiwe. Cha ngisho mina ngibeka egameni lokuthi angithi uma bebekuthiwa ngiyayigqoka nami imvunulo mhlawumbe yamakhosi bengabe sengiblenywa noma ngathiwa ngisilo ihlobo lalabo bantu nabo ngoba asikaze safundisa. Okay, right. Okay. Ngizwa. Kodwa ke usuvala kokugcina umiphi kule yabesilisa bathandana nabesilisa noma wena into enjalo. Sithi sonke sazi ukuthi after 1994 sathola inkululeko so umuntu unamalungelo okuzikhethela umuntu amthandayo nafuna ukuthandana naye so asivumelekile futhi ukufaka imbono yethu ebudlelweni babanye abantu so umuntu nomuntu nangithanda manje ngithanda ugogo omdala ngilungelo lokumthanda ugogo omdala akekho ongangalela ukuthi ngenze kanjalo so ngiyawahlonipha lawo mazwi eMduduzi manje ungihlekisa ngento eyodwa ukhulumisa kasopolitiki awuphenduki uyachaza ya kodwa ke uSindiso usazositshela ukuthi obani abama after 9 ngoba siyezwa kuthiwa likhulu ibandla lama after 9 athuka inhlambe mina yafusegisa gowanise kodwa emaphasishi la ngo9 ebusuku ubafica bemi nezinsizwe ezinye beyibiza ngosweetheart yabona right Sindiso so gcina ngani mase sifaka imibuzo nonhla uba nonhlanhla kaniphi yebo baba sanibona ya tshela mina uthini wena ngale mpica abadala okhulumayo uNonhlakanipho owaseBakeville kodwa ngokuhlala ngiseJoburg ngiyigay ame transgender futhi ngikuwona umkhakha waka LGBTQ transgender kusho ukuthi usushumpunile ususikile cha ngikwijeni ngisadla imedication yokuthi ngiyadevelopa njengamanje. Okay manje ngifuna ungichazele kodwa bazomkhipha ubaba lo bambeke eceleni kuye kwenziwe njalo awuchazele process transgender i-process transgender kuyahluka ke wena uyigay ukhulile kuba khona ukuthi kena ke ama feelings akho ngaphakathi kwena aba kanjani kube khona ukuthi kuba strong gender medication la wenza khona leyo nto leyo okushoyo ukuthi kena ke usunelungelo lokuthi kena ke ungawathatha amaphilisi azokudevelop akunike lento oyifunayo but kukhona abanye ababa ama-queers ila kade beshada abanjalo abama-gay but sesikhona nama-gay abama-transgender. Bangaki experience futhi ngenkuliso yakho but if unga understand yes yeah Ngawuqhubeke mngam naku ukukhulunywa into engingayizwa la mngam uke wathintana nomuntu osifazana hayi uyasukela we nonhlanhla amalela akimsukeli baba sengicela ukubuza omunye umbuzo ngiqhubeke futhi ya cha thina uyasukela thina mina ngistraight hayi hayi okay baba straight baba ya mawutha akekho umuntu straight ubukushiswa yini lokho njengamanje siphila ezweni la sikhululeke khona sonke
okushoyo ukuthi ama after nani is 99% akhona ama after 9 yes abasihubhe ebusuku emini bayasithuka njengoba nje sesithukwa kangaka bayanihubhe impela ebusuku la awu osiyami kahle ningaqali ninyamalale nineniphumele obala usengibalekelwe umpilo usindiso nonhlakanipho ningadini ningaqali ninyamalala bongimusa uyaphila Umbomvu niyaphila uNkulunkulu inkosi nomsindisi siyaphila nathi nathi indaba ethebeni ngiye ngayilalela inkulumo kaMacengwane ngiyabezwa abanoza kwethu lana bayaphikisana nento ayibekile kodwa uma sesiyilanda kahle kahle lenkulumo kaMacengwane ukhuluma iqiniso njengoba umuntu into kahle kahle lana Mbomvu umuntu osibulalela izwe uhulumeni laqala ukufa izwe lethu ngokuphatha kwaThabo Mbeki ukuthi azo approve lo mthetho lo la eSouth Africa ngoba uma uyibheka kahle lento ithini wonke umzali wonke umzali ubaba noma umama uma izophuma nengane umama waye esibhedlela uma ifika kubaba wayo ufike ethi ngibusiseke ngentombi noma ngibusiseke ngensizwa akekho umuntu ongafika wathi ngibusiseke ngetransgender ayikho leyo nto so njengamanje lo mthetho lona abafika nayo yona lento eyenza esikhathini samanje ukuthi bayenza baphusha ngayo yonke indlela ukuthi silahlekelwe izimpande zethu uhulumeni kahle kahle uyayilahla iculture yabantu bezizulu ngoba uma umuntu esilisa njengamanje esikhathini samanje ukuthi lo mthetho aba-approval balahla isimo sokuthi angabibikho amadoda azomela isizwe esikhathini samanje bamele ukuthi balahla umthetho ukuthi bengabibikho omama abazomela isizwe esikhathini samanje ngoba uthatha ukubheka njengamanje sekunama-slay queens kunanakasekho umuntu owumama ozokwazi ukuthi akhulise ingane yakhe ayitshela ukuthi ingane ikhula ngo-1 no-2 no-3 uma uyintombi uhlala kanje ubaba abe ubaba ayitshela ukuthi ingane yami uma umfana wenza u-1 no-2 no-3 thina sikhule singabafana sazi ukuthi awuhlangana awudlali namantombazana ngoba uyazi ukuthi ubulili bakho nobentombazana nabuhlangana so uma umfana nje ubuwazi ukuthi okay uma ngumfana mina ngizokhula ngabe umbuzo-ke ngale mvulo uthini wena kubantu abesilisa abathandana nabesilisa cha ngangihambisana nawo nakancane ize kodwa noma nginakho ukuthi angi-understandi ngoba ulwazi lami olulami oluncane nginalo oluhamba ukuthi angazi lento yakuthi isuka ukuthi mangabe bethi bona bazalwa nayo ibubo yabona into efana nama-feelings angeke ngikhona ukuyichaza angeke vele ngize ngi-understand kodwa ngokuyibuka kwami nje ngike ngakuzubuza niyasemajele ngiyibuka ngokuthi-ke labo ukuba bhuli sekuxhaphaza omunye umfana womunye umuzi hhayi ukuthi ngikusuke khona engamuzi. Okay, Njabe. Uthini wakumbola? Angibingelele ngaphakathi endlini niyaphila. Singaneno qawe ninjani nene? Hayi siyaphila. Okhulumayo umfana walesi Port Mjezi. Nami ake ngilokhuze ke ngihlokoze la. Ngiyahambisana neqhubu ngalento eyenzakalayo lo mlilo ubhekayo ngani ngoba yebo asikho isikole esifundisa ngemvunulo wena njengebhungu lakwini osondele insizweni ufunda ukuthi kuhanjwa kanjani. Kunento ke eyake yenzeke ngolwazi lami oluncane ngokuzwa nje kwabaphambili kuyaye kuthiwe umoya lo wabantu laba abagay is when mhlambe
ngifike ngadibana nomama wakwami wasephuphunyelwa isisu. Kanti ngalesikhathi sidibana mhlawumbe wadlulwa inyanga wanganaka ukuthi isimeqile inyanga. Kanti bethwele umphefumulo wentombazana bese siphinde siyajabula bese kunamathela umfana uzophuma esephuma nalo moya walengane lesale ngaphakathi. So angithi abenziwanga ababelethisi. Then ke mhlambe undodana wami usephuma usehlulwa umoya kandodakazi usembethe wona. Kuyaye kuthiwe uma mangabe weqiwe inyanga kubalekile ukuthi wenzelwe ababelethisi bese uqamba ingane igama. Angiboni ukuthi ukhona umuntu uthi mayedala uNkulunkulu bese amdala ebe nama feelings omuntu wesilisa mhlawumbe ucontrolwa ilo osuke engasekho. Ngokuzwa kwami nami leyo nto ngiyibona engathi iyawenza umqondo. Uma ukuthi ingane yami sengiyibonile okay anginakanga ukuthi na ingane yami izelwe isiyinkonkolo. Uma ukuthi mhlawumbe ekukhuleni kwayo ukuthi hayi ngathi igobile angizami ukuthi ngibambe imbuzi bese ngiyenzela ababelethisi ngisuse lo mphefumulo oyemphethe ngoba nje mina ngi-straight. Uyabona nje uba uNonhlanhla lothe bonke abantu besilisa abatshekile. Cha hayi mina ngi-straight anginayo imizwa yabantu besilisa. Uyabona Nonhlanhla nangu Tshebe uthi wena Nonhlanhla yindaba uthi kunabantu bagwegwile bonke. Uthi uNtshebe straight yena. Ngizomve ngiyaphendula baba. Okay, angisho ukuthi wonke umuntu is not straight, but baya-understanda njengamanje sikwi-industry la ku-understanda khona umuntu okwaziyo ukuhlala nomuntu ofana nami axoxe nomuntu ofana nami. Hayi ngiyabonga ngoba usuliqondisile lana. Ngicela nje ulinde umbuzo wakho wokugcina Nonhlanhla masuyaguleka Tshebe nje phaqa uqede manje wena sicishwa kubiza ngoNonhlanhla Tshebe. Hayi boy ungayenzi leyo nto bo. Cha mbovu ngithi elamlithi njenganje ulokhuza udadewethu umfowethu uNonhlanhla. Mangathiwa mhlambe wenzelwa ababelethisi ususwe lo moya mhlambe umbethwe udadewabo owandlula emhlabeni. So mangathiwa nje hlalwa phansi zibuyele emasisweni kahle ngendlela. Ngoba nami angihambisani nalento kodwa yebo mbovu. Cha mfowethu ngenzela ukuthi mawusuqeda sidlule lapha ku JB kuluva iningi angeke ngikusho lokho labantu bazifihlile ngoba nami ngake ngafica insizwe engiyithembayo eyijaji ngayifica inenye insizwa behleli ngendlela engayilindele. Uyabona enye yakithi sathi sixoxa nje kukhona uDeputy Minister okwathiwa uvulelwe enye insizwa icala. Deputy Minister ngithi ubani uDlomo ukuthi ubambe enye insizwa kabana ngathi uyifuna ukuthi acwesheze umbengo kuyona noma icwesheze kuyento enjalo leyo nto leyo. Kuthiwa wathi lo exoxa isifundiswa lesi sathi uyaganga lo. Uyazi lapha eCape Town kunendawo eclean kabi la kunabafana khona ba right. Ungena nje no 5000 wakho uthinta umfana uphuma usura. Ngabuya ngafike ngaze ngaxoxela inkosikazi ngathi mina ngimozi bantu uthi eCape Town kunendawo enabafana ba right. Yabona yangideda lenkulumo edidwa into ka Deputy Minister. Uyabona nejaji ngathuka ngilifica nenye insizwa. So ke sengizama ukusho ukuthi egengeni le ehamba lamahotela abizayo into eyenzekayo kakhulu but siyisizwe we don't want to talk the truth to a certain degree. Yebo baningi abafana nami aba straight because ngiyabeliever and ngi-straight ngoba angikaze ngibe nalutho olubheke eceleni angikaze ngifikele la imizwa akaze nje kwenzeke lutho. Uthela usisindiso yena akakaze abe nemizwa yomuntu osifazana. Mina ngikaze ngibe nemizwa yobhokfela nje ngingasukela ngiqhuphuze usoke sembona inkunzi akaze. But baningi sengike ngababona insizwa eyinyonyobayo. Yabona? So ke
I'm saying this based enkulumweni cha ngathuka ngifuna uqamba amanga. I was traumatized. Ngabuyela ekhaya ngisho umphefumulo wami uphazamisekile ukuthi lensizwe ithini. Khona lamadoda athandana nokwenza inzipho. Enza inzipho ngale yini lokhu okugcoba enzipheni okucwaza umlayo bapolish inzipho. Uthuke insizwa ipolishe nenzipho zayo bayenze nala emakhaleni icwazumle ifake into engathi yamaperfumes laba banemali kanti baningi angeke ngenze isibonelo lapha ya uzwa kuthiwa kubahola abathize bamaqembu thu bandala nobani kusho amadoda wodwa thu sibanibani udakwe ukuthi ulala nobani kusho amadoda wodwa niyabazi nani. So what I'm then saying ukuthi ayikho into ebuhlungu njengokuthi kwesinye isikhathi victims are the people abeza ngaphambili. Asivumelaneni siyisizwe ubalekile ukuthi iqiniso kwesinye isikhathi limele. Yes, there are countries that have rules and laws. Angayivumeli lento like President Trump is totally against it, even though the country, the US and Arab countries are totally against it. Well, unfortunately, South Africa has a different law. Asina Sharia law thina kulelizwe. But engifuna ukusho bangaki wena obaziyo abayifihlile. Njoba ngibuza ngama after 9. Osamukelo laba osindiso laba noNhlanhla. Amadoda enilala nawo ungabe aphumela obani ukuthi agay noma ninyonyebelwa amadoda lawa asuke etha straight noma a straight njengathi noma kunamadoda noma ikhuluma la usuke wambona nje omunye isisheli sakho edlula la ngoba kuthiwa abanye banamakhosikazi because sometimes it will be important to expose those that lie and peddle lies. Baningi osopolitiki esizwa kuthiwa badlala wona lo mshishilizo lo wenkohlakalo noma lo ukuthi baba ma after 9 besikade singitshebe JP Kuluva Somash khawela makhawu ngiyabonga qala namandla ugcina ungithathile ngicela mina lawa ngala kuleli qembu bengangifollow ngiyabona sekuyavela la kubangifollow ngiyaphinga kuleli qembu leli qembu leli ngala ichocolate mina ngicela ngangifollow bani ngiyacela mina ngiqondile kodwa mina ngiqondile angibandlululi umuntu futhi angiphethisani nomuntu isiqhuma sithathayo kodwa nginale feeling ukuthi mina abantu ngalezi nqumo zabayithathayo bayisole egcineni right amalungelo abantu abanawo is fine abaqhubeke namalungelo abo kodwa mina ngithi kwami noma kwethu angeke kuze kube khona umuntu ozophela jike esithubeni ethezele kade ningane ihambile wayozala abuya jike athi yena use umama manje. Number 2 uhulumeni wabanikeza amalungelo right but akabakhelanga ama bathroom ngisho emamola banama bathroom before bethatha isungizwe abahambe eqala bayofuna ama bathroom ema toilet because mina ingane yami entombazane angeke ngize ngikhululeke izophuma e-toilet kuzophuma indoda engiyibona ukuthi indoda manje makwenzeka ekhaya eqhamuko sengalo angithi uphakathi wayo wena kwawuyeye mfowethu manje nabo bayibiza kanjalo yabo nangu nje kuvezela ulimo omunye la Somash engikushoyo mina ngithi mina kwethu noma kwami angeke ize ibe khona ingane njalo ngiyema lapho ayikwanzima kumede ngiyabonga qhawela amaqhawe sawubona wesem ubani uSam Yebo baba. Ya Sam. Ukumede nawe. Ya Sam. Yebo baba. Yebo uphakathi impela. Yebo hayi ngiyabonga kakhulu nokujoina nje ulive wakho muhle kakhulu baba. Yeah. Namba ngisacela ukuphawula kule ndaba ngababa ungizwe inhle kakhulu. Ngizongena nje ngithi caphu kancane bese ngiyaphuma. Mina ngisacela ukuchaza lento le yokuthi lento ubaba ungizwe ngiyayizwa 100% sure ngoba ubuZulu
noma uma uyisizwe noma isizwe ngesizwe sisho indlela ethile yokuphila enemgomo yayo. So ke la ebuzulwini njengoba kunezimvunulo ezahlukahlukene kukhona ezabantu besilisa nabesifazane. Into eyadalwa le ebuzulwini ukuthi owesilisa uzogqoka kanje avunule kanje owesifazane avunule kanje. Manje lento yobutabane into engekho straight. Ayikho straight le nto leyanda. So ke if ubaba ungizwe Mchunu elwa ngalendlela alwa ngayo unegunya lokulwa ngoba ngesikhathi ebuzulwini kusungulwa lento yemvunulo yaqondiswa yokuthi umuntu wesilisa umbatha kanje owesifazane umbatha kanje kanti izitabane azinayo igender ngoba phela igender iyakuhlukanisa ukuthi ungesilisa noma ungwesifazane. Usho kanjani mina nje okwami kulapho ngisho ubutabane ngizwa kahle mfoka nkomkotho. Yebo Matomela Msindazi uyaphila Msindazi? Ngaphila mfowethu uhamba kanjani? Siye sizwe kuthiwa igenge eningi encane ngizolinganisa ngaseThekwini phambi kokuba ngizwe uvo lwakho le engenalutho kodwa egqoka kahle ehamba ngeemoto ezinhle bathi yadunusa igenge abafana labo abama boyfriend kuma girlfriend abo emalokishini kodwa baningi kuyethiwe bayadunusa la kubhuta abadala abanye obhuta abadala kuthiwa basuke beqinisa izithwalo thuvela mphendula umfana amqethukisa ambhekisele. Ngiyacabanga ukuthi ukuyizwe nawe into enjalo. Ngeke ngizwe mabexoxa oyiqinisa nginalo. Right. Wena ukazi ubhekane nensizwa efuna nje ukugadla kwena. We babo ingafe kuseni khohlo okanti uyadlala. Yeah. Uthina wakho umbono kule mpica abadala esibhekene nawo sisizwe. Ake ngiqale nje ngikubeke ngokusobala ukuthi ngizwile bethi kunama after 9 amadoda onke awaqondile. Ake ngiqale nje ngiyibeke ngiyindoda eqondile emphakathi wakwethu ngayo yonke nje indlela. Angidlalela nje team eyi1 team yama boys. I-boys only iyona team engidlalela yonke le. Ngiyindoda eqondile after 9 asikisa I'm angeke. Cha webhuto omdala ngiphinde ngikubeke futhi ukuthi ugodo lokhulumayo ngoba ngiyazi abanye bathanda ukuthi mangizezela izinto zami eceleni befaka umkhonto phakathi. Ugodo leke namhlanje ongesa umkhonto la ugodo lwasemdletsheni kuphela ophawula ngalolutho. Fanele ngikubeke cace lokho wembomvu. Mina ake ngize ngiqamba manga mfowethu okuningi futhi nje ngisho ngithi konke umacingwana akushilo. Mina ngiyavumelana nakho ukuthi ke abanye ungizwa abamjwayeli noma abazi ukuthi vele uhleze beka izinto ngesankahlu. Abanye umuntu noma esekhuluma iqiniso bathi uyahlanya noma ekhuluma izinto eziyiqiniso. Mina nje mbomba ngifuna ukuqamba amanga kwashumana sekhaya ngimtshela khona enye ingane nje yayikhona ngithi wema le ngane kabhuto omdala akangayiqonda nje ukuthi inhloboni uthi uma ushongana ngithi ngiyibona nje mayihamba lokho ipensa iqolo ngingalazi ukuthi itshikiza kanjani safane ngibuze ngayibizeli la athi wena uhamba kanjani mawuhamba kanje yathi hayi ngihamba kahle ngathi umfana yathi yebo cha mbomvu mina eqinisweni nje abaphile ngendlela abayiphilayo labantu laba ekuthiwa bamagay kodwa cha mina mfowethu hayi mina nje angihambisani nje naye angifuni ngitshela manga uthi wena Mdletshe ekhaya ukhono njalo cha akekho ingane nje encane ngangibuka indlela ehamba ngayo okuyingane encane mhlambe kuno 4 5 lapho ngikubona kuhamba indlela ngifuna umfana ecace mayehamba mina ngisheshe ngimbone ukuthi usima kanjani kusipeli angeke izibe khona ke Mdletsheni leyo ngoba lapha nakuphileka isidala uthi uphila impilo esoft usibona nje sinje sasiphiliswa ngesandla esiqinile ingakho ngibona nginjena nje ngumfana oqinelo nje cha mina mfowethu hayi futhi nawo ngeke uze kwenzeke kuthiwa mina ngizala ingane njalo yikho ngizwa ngikhuluma nje angeke ngoba ngayifuqa ngenduku mina iziqonde mawukuthi mhlambe icabanga ungaqondi
Nangu Mpilo la uthe ingane yomfana edlwenguliwe. Uthe neminyaka emingaki Mpilo? Ona 17 years. Kunomfana ona 17 years odlwenguliwe edlwengula abanye abantu besilisa. Ungathi kusho ukuthi naye ube yilona lolu hlobo. Uthino wakho umbono ngalokho ngalo osenukubeziwe waphucwa ilungelo lakho. Angeke ngize ngiphawule kakhulu kuleyo ngoba angikwazi lokho, anginalo iqiniso lakho ukuthi kwenzekile noma kwenzekanga. Manje ngeke ngikwazi ukuthi ngikuphawule embomvu lokho ngoba angikwazi ubuqiniso bakhona nokuthi bekwenze njani. Khona omnye emzwini wathi amabhinca angazi adlwe ngulelo ngane, uthi futhi uyashatha abafana manje ngezansi. Mpilo ubukuthatha ukuthi amabhinca adlwe ngulingane. Itezi ukuthi ngithi amabhinqa vele is because usendaweni esemakhaya. Emtubatuba. Emtubatuba baningi abantu baqhamuka le nale, ngeke uzuthi amabhinqa futhi emtubatuba phela hayi ukuthi khona amabhinqa kuphela, khona abangasiwa amabhinqa. So manje ngeke uzuthi bonke abantu basemtubatuba bamabhinqa, futhi umuntu akalona ibhinqa ukuthi mhlawumbe funeze egqoke noma yini into ebonisa ibhinqa wempilo yokuqala before nje mhlawumbe ngiphawule kakhulu uzuthi amabhinqa onke emtubatuba ngoba ngathi usho njalo. Okay. Ukubalekela i-confrontation between umfoka kaNkomgodole noMpilo ngizocela for uGodole. Yeah. So ubona ibhuti uGodole. Unjani Ntombi? Insizwa uyazi nakho uyasengiqalileke. Ivoqa butsizwa. Mana usisi kahle kahle noma ubhuti? Ngusisi. Oh, okay Ntombi. Yebo. Ikuphi ukudla okuthanda kakhulu, ikuphi ukudla ongakuthandi nje sidalwa wena? Ay mina mfowethu ukudla nje othuma ukudlile kukujabulise. Ngathi uyakushela manje mfowethu. Wekodwa. Vuma into ongayazi insizwa lekushelayo manje. Mina ngizobe ngiqoma intombi, ngizobe ngingaqoma insizwa la. Ngizobe ngiqoma intombi. Ngibuza umbuzo ukuthi mina ikuphi ukudla okuthandayo kakhulu nokudla othi mawukujabulile othi uma ukudlela ujabule nokudla ongakuthandi nje sidala. Hayi yabona ke lona ufuna ukungiqomisela ubala lona hayi kahle lokuzwa ukuthi hayi uMpilo ngathi uza nenye ngingayazi. Bakwethu eSouth Africa nangu uGodole exakwe insizwa iyamqhomisa manje. Hayi lalela mana awuthi umbomvu mina ngikudla konke ukudla. Hayi Godole ukudla mana Godole kube umfana ngaba ngimphendula manje intombazana ku-right ngimphendula. Bathi kumele obala Godole. Mala Godole ngithi Godole kunokuthi ukudla kunokudla othi mawukudlile uthi siya ngisatisfied. Kunokudla othi mawudlile nca. Mina ngibuza lokho ngifuna ukuzwa lokho ngifuna ungitshela ukuthi hayi mina ukudla engithi mangudlile ngigcwale ngibe full mhlawumbe ake ngithi inhloko yabo. Hayi uyabo ubona nje lo mbuzo uthi ngingasuphendula hayi ongifake enkingeni engingazazi lo abamphendula abanye ayiso ngiyacela ukungena nami sengiyahamba manje sewuhamba Sindisi. Ngicela uthini kumfoka kaNkomgodole nangu umfoka kaNkomgodole la uhlulekile uqoma uthini wena mawusuthile esizweni ukuthi ngokuxhaswa kwenu. Iyona nto bengifuna ukuyithetha because ngive ubhuti begqibo kwehla before uGodolo ne esithi kukhona amagender amabili kuphela, it's either ungumfana noma uyintombazana. So funa sohlukanise nje bandla. Usisindise ungumfana nje ngunyana kaBhuthanisile ngunyana kaMajoni but othandana nabanye abafana ne because i-gender ne-sexuality izinto ezimbili ezingafani. Ngingumfana but o-homosexual, ukhona umfana o-heterosexual, ukhona umfana o-pansexual. So masingakulentuza ukuthi mangabe kukhona othuza ufuna oba yi-transgender sicabanga ukuthi onke ama-gay okanye umuntu othi ugay okanye uyistabane
kufuneka sibenzise itoilet, mina sibenzise itoilet zabafana and xa ngene etoilet zabafana andibinayo nengxaki. Ndiyangena ndisebenzise itoilet zabafana ndiphume because ndingumfana, it's just that ndithanda imizwa yami ifuna abafana, so ndithanda nabanye abafana but loo nto ayindenzi okokuba ndingabi nguye umfana. Ungakahambi isindiso la futhi ebudlelaneni wena uyimuphi, uyilojojayo noma uyilojojwayo? Andizuyazi ke ngoku mamela. Ndayithatha ngeXhosa because andikuva ujojwa nongajojwa. Mna ndingulo, if ndihleli nomuntu wami ndiba ngulo intombazana. Oh, uyintombazana? Injalo nje bhuti wami. So nasi ndifinited enye into ubuyibuzile ngabafana abaza ngama-after 9. Yeah, yes. Ndifunde boarding school from grade 8 up until grade 12 wami, then ndamuva ndaye eBloemfontein bendifunda eKimberley. Yeah. Abafana abaninzi ndandingakwazi ukungena etoilet ndiyohlamba nabanye abafana because babendigezela. Ne up until ndenzama i-20 litre yam moska after makuphela unyaka i-boarding school kuyapheyintwa. Mangibuya ngoJanuary ndahlamba ndageza la 20 litre ngangigezela kuyona because ngangingafuni uyohlala nabanye abafana because babe uncomfortable ukuba nam sizawuma eshaweni sibaninzi bengagqokile nam ndibe ndilapho ne. Oh yeah, yes. Yeah, Ted. But ndaphuma entuzini, ndaphuma esikolweni ndayimka ndiye eBloemfontein e-university ne. Mandifike e-university omnye wabafana sasihlala nabo eboarding school owayendigezela kakhulu, ndasithi xa nyuka iziteps bakukhala amakhwelo ngangumuntu nje ohlala eserumini yakhe because indlela bebendidulisha ngakhona ne. Imake esikolweni wafika ngoku sise-university seke sithi andifuni andizange imake walikhipha ngembaba ukuthi akufuni. Ya waqala afuna undikhipha, saphuma sahamba but akathethi anto ngalambini. Okwesibili wafuna undinqamisa ne. Then ndangona ndamisa ndithi hayibo kwenzeka ntoni lokho ndicofa sizichomi mna ne. Then wabe seyithatha le nto ayithethayo. 2 andizange ndaya eklabini noma etavern. Kungekho ndoda ezawuthi xa ndibheke etoilet ndilandele ngasemva, ndifike ndimele xa ndiphuma etoilet acele inamba yam. Bubomi sibuphilayo ke obusizigezi. Ocinga noba uzawuthi asonxila asosela utywala abe nesibindi sokuthi kuye uyakuthanda okanye uyarhalela okanye loo nto azayithetha. Uyaqonda? Akhona nje amadoda adumile nangadumile akaqonda akutshela ukuthi cha akudinga eduzana. Baninzi. Omnye era nto endicaphukelayo ke mna ke ngumuntu othi ufuna ukuva uba kunjani ulala nesitabane. Kaloku andiyo training field makahamba uyozwa phiphi abuye abe right ezazi bufuna ntoni. Hayi iyezwakala. Mina ngifuna ukuthi si-expose ama-after 9. Angisho ukuthi ngoba ngithi ngithanda ukwazi, ngifuna sikhandizwe ngeqiniso. If abantu bethi they are fighting against something, we must stand against it and be honest. Wena uphumela obala wathi yilolu hlobo mina kodwa ngoba sengizophuma mfowethu, sengizophuma mfowethu. Cha umuzwa nje usindisile lapha phezulu. Uyabona once waqala wakhuluma ngalento yamagay, njoba umuzwa ethi babemfuna beshaya amakhwela kanjani njani, vele into abayenzayo ukuthi makwakhuluma abakuthiwa ha uyoqala ke lo sifuna manje base bemix. Ubani ohleka lapha eduze kwakho Godoni? Angizwanga kahle. Hayi ohleka eduze kwami. Oh usendizwe obehleka.
Hayi mina mkhulu sengikhuluma. Oh wangithusa. Hey bengithi Kotole kwenzekani manje? Hayi sekucacile. Hayi cha injalo eMatomela uyabona nje obekhuluma nje ethi baningi bamfuna uyabona uyicacise kahle mayithi etshwaleni vele inkabi laphana ngathi mhlambe mase sidake wathi bafaka nodaka lolu bengabonakala ukuthi babafana uthotha umuntu mayesethi ufaka isandla ebese tapuna amankwahla lapha kuyila igquma insizwa ukuthi hayi kanti ini lengiphethe lana bese banenkinga bese ebaleka ngale Sebalekile Kotole. Okay mina ndithe kuni ngiyindoda ndinxiba nje ndikumfana nje andifaki i-makeup andifaki i-nix ndikumfana yeah so akekho umuntu onoza kuma engandiboni ukuthi ndingumfana nentsebe noba nentshebe akekho umuntu onoza kum kanti akandibonanga uba ndiyindoda yeah right mkhulu ngicela ukusho lokho sengiyaphuma yeah engifuna ukusho ipoint lami lithi angilwi engifuna ukusho ukuthi kena ke yes siyabona njengamanje ukuthi ezweni kume kanjani itopic yethu ithi njengoba kupeduke kanje about i-LGBTQI+ engifuna ukuthi ngindlulise ukuthi kena abantu ngoba sebelwa kangaka ngemvunulo yethu did they know ukuthi kena ke manje amakhosi ayafundiswa ngathi ukuthi singacwaswa singanza singenzini siyamkelwe ngisho nasemphakathini bona siyala yes siyamuza ungizwe ukuthi ulwa ngokuthi kena ke one of umuntu wethu ugqoke imvunulo abuyela yini emakhosini abuze egodlweni ukuthi kena how they feel about this thing eyenzakalile because mangicabanga kahle ama meeting gender based violence esiwenzayo ekhungweni zonke amakhosi ayabiza inkosi ziyabizwa zezigodi zifundiswe ngathi which is le eyenzakalayo ingakhona ukuthi kena vele siyahlulelwa ngoba yilabo bantu labo ngoba eseputshukile ukuba ngoba esephutshuke ngalendlela le but eventually abantu abazi ukuthi kena sikhona futhi siyaphila sengahamba ke bye siyabonga wesimindlo uthi angeke sibambe emva kokubuhambe sanibona imasimindlo ngizokufaka emva kwaSwazelihle ya uthina wakho umbono ngingena ngombuzo othi-ke ikahle hle uma ngabe kukhulunywa ngemvunulo nje general kanti imvunulo ikhethile yini ukuthi eyobani we do understand ukuthi okay ube khona umshado la sibona khona ababulili obodwa beshadana nomZulu ugqoke imvunulo yakhe na yakwaZulu umXhosa ufa imvunulo yakhe yakwaXhosa ingabe iphi ikuphi lento ethi imvunulo yamakhosi kuphela if bekuyamakhosi kuphela kungani siyithole etolo sikwazi ukuthi sibe na-access siyithenge kungabi khona indawo la kuthiwa nje khona igqoka inkosi kuphela uma ngabe ifakwe ubaba ungizwe futhi kahle kahle ubhuti ungizwe yena uyinkosi na uyisilo because ubambe igama likababa lesilo sakaZulu ukuthi ugqoka ilokhu nje yesilo you know uma ngabe kuyiphutha lokho kungani sibe access ukuthi singene etoro sithenge one and okwesibili iphutha engibukayo la abaculi bamaskandi thina sandana nobulili obodwa sawuthanda ucula kamaskandi sawupromote senza konke and uma ngabe siyavota njengoba sizazovota nje ngoDisemba ukuthi bawina lento enziwa ungizwa iyayibulala icareer yabanye abantwana because sibaningaphi ivoti lethu siphinda sivotele kakhulu bayaluza and khona emculweni wabo khona ukuzoncipha because of le nkulumo kangizwe iyodwa ngiyabonga ima kungakanyamalala nawe konje kuthiwa yini ngolwasemzini kuthiwa ama-twin plug nawe lona uhlobo lolu mina yes I am okay awuthi ngicela ukumphendulela ubaba ungizwe kokuthi isilo si-custodian of the Zulu culture so imvunulo yonke ekhona kaZulu eyesilo I strongly believe mesuke esayitha isilo ube sayitha on those grounds ukuthi isilo isona esimele ulimi lukaZulu uzokhumbula isilo sesabuza
kwakunomsakazi la kwa SABC 1 owehluleka ukufunda isiZulu indaba ngesiZulu iSilo as the custodian of the Zulu language and culture sacelta kakhishwe ngoba unqamula noma ulimaza ulwimi lesiZulu so ke ubesho on those grounds but ke siphinde siqhubeke umkhuba yes the country has a constitution eyamkele ukuthi abantu bobulili obodwa bangathandana mase kuthi sizwe sinemkhuba namasiko amasiko esintu awabuvumeli ubulili obubodwa ukuthi buthandane so I believe ukuthi mase singena deep kuyona kubalekile ukuthi let's get the feeling of the nation siyavuma but there are elements within it afana nawe Swazi noSisindiso abathi bona ilungelo labo ukuthi bathandane nabantu bobulili obodwa respecting that ngoba angithi asikwazi ukinterfere lapho sisizwe but then to say asihlonipheni ke isiko I support ama sentiments kaSisindiso ukuthi kukhona ubengekho wrong ungizwe ukukhuluma ngemvunulo kukhona imvunulo yabesilisa ekufanele ifakwe yabesilisa ukuhlonipha isiko lesizwe then ke people can do their own thing nobody is against them in doing their own thing as much as people might not be happy yabo ngokuthi benzani kodwa akuhlonishwe isiko maybe consultations wazelihle bekufanele ibe khona ukuthi yini thina sizwe se LGBTQ+ esingayenza ukuthi sihluphe ngokwazi ngesiko manje lesizwe yes iconstitution yezwe isinikile ilungelo but mawusiyongena kaNgubane yes I might be ingane yakaNgubane kodwa ngenzi yonke into kaNgubane kufanele engikwazi ukwenza ngikwazi engakwazi ukuyenza so it is important ukuhlonipha isiko I think that is the gist of the matter Simendlosi wabumbungu ngile nebandla okay yes mina ngizobingelela ibandla hayi labantu laba abazibiza amantombazane namadoda nani naye into esingayazi ngoba number 1 even iBhayibheli kubhaliwe eBhayibhelini ukuthi ongqingi ababulawa ngoba kwakubalekela yona lento lethi singandi lesizwe lesi njengoba manje sebethi banamalungelo bakugcwele manje South Africa yonke la sa understanding kanzethi manje izokhula kanjani ngendaba yalabantu labo and lento le isuka kuphi phesheya lento le ayisuki la kuseyala eAfrica this is not an African thing into esuka phesheya le yazofakwa ngenkanda eSouth Africa ngoba kuthiwa is a democracy so mina nje ngukhabazela cha angibamukeli labantu laba sengiyabekezela njengoba umthetho obekuhulumeni kodwa nje ngokwami if bekuthiwa amabutho awabulala labantu nami ngiyabo number 1 ngoba angibafuni ukubabona labantu lo ohambe ekhuluma amanga ezositshela ukuthi hayi akekho umuntu straight uyasijwayela ke lo cha ngiyaxoxa kubeka kabi bakumnyeni kodwa nje uyasijwayela thina sikhona sikhuliswe ngendlela yesintu ngendlela yesi-African ukuthi indoda yindoda njengoba kade esho nje nogodola ukuthi umfana udlala nabafana aye embuzini from asakhula semncane udlala le entabeni intombazane yenze umsebenzi sakhula kanjalo emakhaya mina ngibuye eMnambithi emakhaya sakhuliswa kanjalo singabafana ingakho bengekho lento yobugina naye manje seyigcwele ngoba manje sisiphila impilo esingayazi siphilwa kanjani manje impilo esiphila manje kuhlangahlangene nje manje uhulumeni nje uyamosha isizwe njengoba namanje iconstitution seyithi indoda ethatha isibongo somfazi uhamba kwesikhathi nayo lento soba sikhuluma ngayo khana kanje ukuthi indoda ingathatha kanjani isibongo somfazi kanti iyona eganayo lapha ngoba kusiyona egana akusili isiko lesintu sabantu abamnyama lelo hayi banamanga labantu obosindisile bamaXhosa asisebenzi into le ninamanga lento le akusi African culture lento le ina-adopta into esuka le ngaphandle nahamba noyifunde ema-university babumbongo babona abanganothisa abantu abangama-gay the most yabo bafundile babuye ema-university lento bayifunda lapha e-university umuntu ongayanga emuntu e-university njengami akayazi lento le nokuthi iphilwa kanjani ingakho kunzima usibamukele
ejele kwenzekani isimindlosi lensizwa eyithintana ejele uthini ngazo hayi insizwa eyithintana ejele ke zona-ke zisuke ezibhorekile laphayana kungukuthi umuntu ugotshwe iminyaka uyi-big angibuze wena nje angingekubhorekile ungabhorekela kupopopo umfana angithi uyazi akasaphumi yena uncona kaphula uwaya ukhwela enye indoda ukubhoreka cha mina ngithatha kanjalo uma ngikazi ngibe phakathi ejele ngiyacabangela ukuthi labayana basuke benza nje ukukhohlakala nokwehlisa isithunzi sendoda ngoba mangalalwa enye indoda njengoba nangiyindoda ngilandwa enye indoda sofanele ngife ngamane ngizibulale ayisekho impilo yami engizothi ngiyayiphila ngiyindoda khonto engenela emva kwami la emva haba umbovu ngeke ngifaka isichathu uyispeti kuphela la emuva uchathu ungena la emuva awuthi ungene into enye indoda la emva kwami la no labantu laba nje ngokweBhayibheli kufanele babulawe ukuze baphele bangabi khona bangakhuli ingakho noTrump ngoba uyiChristian akabafuni kulamazwe la eFrance laba ekuzothiwa ubudeclare war against LGBTQ community wa retract amagama ukuthi kufanele babulawe kusasa singatholi sivulelwe icala kulungile ukuthi ube novo lwakho lokuphikisana nesizwe se-LGBTQ kodwa hayi ukuthi abafe angifisi kusasa ukubona uhamba inkantolo ngoba bazofa ababili abathathu remember ulimi lomuntu lunamandla ukufa kungaze mhlambe kufike ekhaya uthola ukuthi kunomfowenu obeyifihlile uzothi ubulaye ubeyilanda so ke asingathi ababulawe I strongly believe mina Dumisani Ngubane I can only take decisions for myself izingane zami engizele ngenze nje isibonelo if ingane ngihlalisa phansi ithi baba ngiyilento as much as ngingayifuni ngingahambisani nayo but I can only take decisions for myself angikwazi ukuthathela omunye umuntu siyabonga kakhulu Khabazela mulife cobela mntwana likaya Dumela Nduna okay papa dumela Nduna dumela mrena manje ahawo kiye a situation irishebeni liona lisichaba kamuka so uringwe na mrena wampona ke apere kubo kiye ya seana marena ka se haeso nna a ke phile bona ke tlo etsetsa batho ba bangata example ona setso sa Basotho re a thabeng re bolle o ila ba le mfana e mong hae mole hae family a ileng a bonahala a wela lehlakong la batho bao ke ne ke le teng ga monka ka nkane re mo isa thabeng re ile ga mo isa thabeng ka nkane re go tla khutla a sa se ntho ya hae o tla go sa le right a sa le right mane re tseba go molao ya gona Basotho re na le security e tshulileng empa itsa khutla mole aba wes aba ana a etsa ntwe yeo a nentse a etsa jwale ke a respecta dintho tse buang ntwe ke dimelana ka yona ke ntho ya go setšhaba le Basothong re na le kubo e thwinseana marena bona di kubo tse sa apagweng ke mang le mang re a di hlompha e jwalo mrena go na le dintho le nna ke le Mosotho ke le tsena tse ke sa keneng ho tsona ke a di hlompha mrena utlwa motho mara ke bue English mo le never ke a tseba English ka sekolong ka se bue English ke bua setso and then morena ka nna ke a ba hlonepha nna ile a ntlhola hae re na le ngwana jwalo re mo amoetse ntho ya hore ngondo ya hore re batho bana ba iketsisa ba etsa jwang ntho yena e mading re zamile ho mokoba o ile 6 months thabeng ibile re a qale fatshe ga montsha sekolong ga mo betla ga mo sotla hore at least a tswe a le right o khutlile a ntsa le jwalo jwana ha o buang ka yena mre ke mfo wethu okay mre a hanga ka ba le ngwana a jwalo ke tlo mo amohela bane ntwena e madinga tseba ke bone ka ha se ke ya sekolo se ke ithuta dintho tsa bo science go le ke ithuta ntho tse ngata go ntwe o tshore e mading ona le ntho itse le itse empa ha se ke shebisisa
khale e nentse le teng mare ntho ena ba ne ba ipatile because molao o no sa dumele mare ba nentse ba yetsa hana le tjena bana ba no ba khululekile because government e ba dumelletse ba phela bophelo bo phela ntate ngwana hao le bana ba ka ba phela bophelo bo ba bophela ga ba phele bophelo ba khale be o rona re neng re bophela Morena mare ntho tsa Basotho morena ke batla hore ke tolo ya okay ya bakwethu ubaba uthi umfo wabo owaba uhlobo lolu lwabantu besilisa abathandana besilisa bembonisa semncane bamthatha bamyisa entabeni ukuthi ayo kwazi ukuthi mhlawumbe uzophenduka abuye se right uthi lento iba segazini wabuya ese west uthi kodwa ke mekhuluma ngezinto zemvunulo yesizwe uthi kufanele zihlonishwe sikhuluma nje noma ikuphi nasekhaya kunendle engangenwa kuyona kunezinto ezingathintwa lokho okwesintu kuhlonishwe kodwa okomuntu ukuthi ungamguqula uthi into mayisegazini isukise egazini ekhuluma nje yena umfo wabo unjalo uthi ingane yakhe uma ingaba njalo angayamkela siyabonga kakhulu sizwe sakithi bantu bakithi esibe nani noma siye saphoxeka nje ngiyacabanga ukuthi ubafu futhi azizwananga kanti bezoba no live ngale ngoba bethe uzoba ku clean governance ngo7 ngicela ukuthi ngivale ngiphuthume ngale kuyena siyabonga kakhulu ngesikhathi senu and mase sithi esizweni sisonke ukuthula makwande kungabulawa umuntu kungahlukunyezwa umuntu kepha abantu babuze mabengazi bangavele benze